Hey Hello guys, ngubongekile wakhuzwayo. Sizophila kangwenya. Siphuma kuMzansi Celebs. Yes, sizonixoxa ngomgosi wama celebrity. Siphinde simnike ama-update, ama-soapie, izinto ezokwenzakala nje konke ama-soapie. Yes. So namhlanje siniphathele ngozalo ukuthi kuzokwenzakalani. Shuthi okokuqala nje singaqala ngakho. Khona abantu abawu2 besifazane aba-powerful abazofika bezofuna unjeza ebese uMondli aba more interested kuyena unjeza. Ya uNkunzi unezinhlelo anazo ngonjeza. Lezo inhlelo lezo zizofaka uMangcobo enkingeni enkulu. Ebese uMondli uyathuka uma ethola ukuthi unjeza useyimisele nokukhuluma namaphoyisa. Ya uMangcobo simthola usemathandweni uMangcobo, but umuntu asemathandweni naye akuyena umyeni wakhe. Lo muntu lowo umlingisi ethomusha ozayo kuUzalo. Uqhamuka kuyisibaya. Okay, ebese uGabisile udinga umuntu azothulula kuyena imfihlo zakhe since umyeni wakhe enganandaba namuntu, enganandaba nalutho. Yes, uNkunzi uzithola asaboshiwe. Maka saboshiwe uzithola a desperate for ukuthola umuntu ozokwazi ukuthi amkhiphe lapha ngaphakathi. And uzithola athatha izinqumo ezoshintsha impilo yakhe yonke emva kokuthi uMangcobo akhombisa ungamhloniphi. Okay, bese kwakhona lo msangano ofikile siyamazi vele ukuthi ihleze ezisanganele ufikile la simthola enikeza uSibu iadvice ebhedayo umsangano emva kokuthi uSibu ebambe uMangcobo enza nje into enothi Laba sithola uMamlambo confronta uSibonelo ngephupho abenalo ngoSibonelo ubanda ukuthi uphupheni uMamlambo woSibonelo bahleza phupho uMamlambo. Hayi ngoba ebese siba noGabi lo fazi lo yena ama secrets sithola uqhabanga ke ukuthi uzothola enye imfihlo ngaye. Into esifisa ukuyazi ukuthi ngabe eyani lo mfihlo. Yikho ukuhlala kumabona kude wethu sibuke Uzalo. Yeah, there's too much drama in Uzalo, guys. Too much drama. Okay guys, siyabonga kakhulu ukuthi nibukele, ningakhohlwa ukulike, Subscribe bese niyakhomenta ezansi ku description box. Yes, we are still new, guys. Cela support kakhulu. Siyanithanda kakhulu. Ningadinwa yithi. Yes, we love you guys. See you next time. Mwah.